umbuzo la oqhamuka-ke ngewili uthi nangu umuntu wesifazane wedokotela nawe mshini esedluleke kuyinsizwa ezibalekela kwama-35 kubantu asethandane nabo wayeseke edlulela ngokuthi aphinde adayise ngomzimba. Okay. Uthi-ke useyashada-ke Okay. sekusho ukuthi useyaseklisha-ke emva wonke leyo CV yakhe njalo useyashada-ke meseshadile khona lapha emshadweni usekhombisa ukuba umuntu wesifazane olithanda kakhulu ucansi. Ungabe mhlambe lokho i-CV yakhe inawo umthelela ukuba ubhememe lapha ocansini nokhombisa ukungadeli nokunganeliseki uma ngabe phakele. Yeah. Uthe phakeliwe aphinde athi phakani futhi ngingaphindela imiplate. Yeah. Uyabona-ke lapho lo muntu lo ushade umuntu amthathe khona kodwa manje usem-expecta ukuthi lo muntu akashintshe abe yinto ethize but more useyamjaja umjajele entweni kade emshela lapha emthatha kade emazi ukuthi ubedayisa umzimba ebelala nabantu abaningi uthe ngiyaxolela wazi wathatha isinqumo sokuthi ngiyakushada mina ngizokwenza unkosikazi. Yes, ngiba ngiyakuthanda. Kodwa manje uyabona uyena osemjaja manje ngento amthathe kade eyiyona. Alright? Now ukuba again akuyona i-CV yakhe ukuthi umsebenzi lo kade wenza akusho ukuthi ubenza ngoba kade ethanda abantu besilisa but manje usenza ngoba ethanda wena. Okay? So ikwazi ukuhlukanisa lokho lapha ya ubukumsebenzi ubedinga imali but manje usethanda wena. Usedinga wena manje usethanda wena and nalomdavaza owenzayo usewenza nawe akasebenzi nabantu abaningi kodwa ngenxa yokuthi wena again kuphindaphi ngithe umuntu wesilisa isikhathi esiningi usengazithembi yena. Okay, your insecurity so ngenxa ke ye-CV sekuyavuka uyena ke manje useyamjaja lo but manje uyena ongazithembile manje usephimisela kulomuntu ukuthi ngiyakwazi wena wasuka lapho wenza kanje usethatha ihistory yakhe manje useyithena against kuba iweapon manje aselwa nayo nalomuntu okuyinto errong. So kumina lo muntu yazi ngizothini ubaba udinga usizo. Alright, uyena udinga usizo kakhulu ngoba manje ungathola ukuthi baningi abantu besilisa abangakujabulela ukuthi banomuntu wesifazana othandayo ukulala naye othandayo umdavazo kodwa yena kunokuthi appreciate lento ukuthi nangu lo muntu uyangihalela uyangithanda uyangizwa uvela bona ukuthi wawenza kanje yini nama client akho. Okay, kanti uyena ongaxolile lesimo sokuthi lo mama wekade enzani before. So uyabona ukuthi uyena kufanele manje ake hambe apholise indlela lo mama ambona ngayo manje. Okay, nendlela lo mama ayiyona manje nento akade eyiyona before. Alright, kodwa ke ukuthanda ngoba esinye isihloko leso umuntu wesifazane sethanda kakhulu umdavazo. Alright, ukuthi lo muntu lo mdavazo uthanda nje akeneli yini nyoma uyawuthanda nje ngoba ethanda wena uthanda nje ngoba ethanda ukulala nawe anele abe right nangakusasa akuhalele umthena on kumnandini mhlambe lo muntu akadeli nithi niqedile afune more. So again komunye umuntu wesilisa if umuntu wesifazane efuna kakhulu umdavazo phindaphi umuntu wesilisa if engazithembi ukuthi Nkosi yami mhlamba ngikwazi ukumnelisa if ngingamnelisa uzophuma eyothatha ngaphandle again yini leyo uyena futhi ongazithembi kanti lento ithini akakhulumisane naye umama amtshela ukuthi mama nginokungazithembi mina la khona lengathembile khona ukuthi mhlambe if ngingakwenelise nginokusaba ukuthi ungaphumeli kube uyena umama ozosho isithandwa sami nami lokhu ngiyenza ngoba ngithi ngidelisa wena kanti nje mongase one round anginankinga nami esenze one round ngizoba right mina bengithi ngenzela wena ngoba wena ngakuthola uthenge mina ngidayisa ngisaba nami ukuthi uzohamba if ngingakuniki uyothenga futhi. So uyabona ukuthi ukukhulumisana kugcina sokusiza ukuthi kungabi neyinkinga ezivukayo. However ke mhlawumbe ngifuna ukudlula kuleyo gcina kunabantu besifazane abayithandayo umdavazo kakhulu abangeneli kanti kunokuhlukumezeka abadlula kubona ngocansi. Alright, kube khona wahlukunyezwa ngocansi because wahlukunyezwa egcine sengena kwisimo sokuthi adayisa umzimba. If esedayisa umzimba it's part of ukufida leyo trauma ukuthi vele nganyukubezwa mina ngocansi uzothi senawe ke seniganene manje still leya trauma akukona lokho akade kwenza ukudayisa umzimba but leya trauma yokuthi wanyukubezwa still
lisambusa namanje ugcina elithanda ucansi, hayi ngoba elithanda but because kuyinto eyenzeka kuyena ukuthi wanyukubezwa. So uyabona-ke lapho lo wesifazane-ke uyena manje osedinga ukuthi adlule esimeni sokuthi ahanjwe uyolashwa isimo sakhe sokulimala ngengqondo. Asithathe ama-voice note la dokotela sizwe ukuthi bathini abalaleli. Ngilapha eHoneydew eJohannesburg. Mina dokotela bengisacela ukubuza. Bengisacela ukuzwa laphana nithi uma wenza umdlavazo nopartner wakho mhlambe omunye achame kwenzakalani laphana. Ndazi nokuthi ngumfazi onesilonda or yindoda enesilonda, angi-understandanga lapho. Mina igama uKhayakazi. Next. Sawubona baba uMshengu nodokotela uNomcebo lapha. Ngiyacela ukubuza lapha baba uMshengu kudokotela, kwenziwe yini uma ulala nomuntu wesifazane okanye umuntu wakho abe manzi, lokho kujwayelekile nje. At the end uma uqhubeka nomdavazo ugcina sekuphuma into engathi imhlophe, engathi amasi, yabo, ngathi something like amasi gcina kwenziwa yini lonto nje. Ngicela ukubuza kudokotela, ngizolalela emsakazweni. Ngibingelele Mshengu, ngibingelele kuDr Mthembu. Lento uDr Mthembu ayishoyo ukuthi kwenzeka umuntu wesifazane abe manzi kakhulu, into nami engidlule kuyona leyo kakhulu. Mhlampe umuntu wami benokumbuza ukuthi khona nomunye umuntu olala naye. So ngibetani ngibe nenkinga ngempela ngoba ngazi kahle ukuthi akekho omunye umuntu engilala naye. Ngagcina ngingaze alujabulela ucansi ngoba ngangazi vele ukuthi uzongibuza ukuthi kwenzakalani ngami, khona nomunye umuntu engilala naye. So leyo nto ibuhlungu ngoba ugcina ungaze aluthokozeli ucansi. Ngiyabonga kakhulu. Sakazolalela ukhozi olumaphiko siselawini nodokotela lo uMthembu kulona-ke ukhozi FM, ubusuku obuhle kulona-ke ukhozi FM. Dokotela, Yes. angikunike ithuba lokuthi ubaphendule laba abasithumela ama-voice note. Yes. Usisi lo uqala angiboni ukuthi usi-understandile ukuthi besikhuluma ngani. Alright. Mhlambe ngizochaza nje while ngiphendule lo bhuti osegcineni obekhuluma ngento angathi kwamasi into ephumayo. Alright. Besichaza lapha ukuthi okunye okuba khona ngesikhathi intavazana kuba ngathi kumanzi kanti kusuke uketshezi yebo liphuma kuwosifazane but also naye lolo liphuma kuyena lo wesilisa. Alright. But also if sokunokungcola okukhona phakathi kumuntu wesifazane okuyi-infection thizeni. Alright. Kwalula ukuthi lo infection eziphi impawu lokho esilonda-ke ngikhulume lapho ukuthi if nalo wesifazane nesilonda ngaphakathi lokho konke kuzodala ukuthi egcine seba manzi kakhulu. Alright. Now if ngizophendula ubaba lo khulume ngokuthi ugcina owesifazane seba manzi kakhulu uphume into ngathi kwamasi. Alright. Lento eyamasi kusuke kuyi-thrush, okay? Kusuke logo enye yama infection lawe ngisho ukuthi asuke sekhona. Now umuntu wesifazane onjani loyo othola ukuthi kuzophuma lezo zinto. Either umuntu wesifazane one unoshukela or udla amaphilisi ashukela, umuntu wesifazane obekade edla ama-antibiotic thizeni, so lama antibiotic lawa abulala zonke nezinambuzane lezi eziright esithi ama-good bacteria, kwasala amanye ama-bacteria nama-yeast nama-fungus njalo njalo aseyakhula-ke manje wona asezenzela uma ethanda. Khumbula ukuthi kwinkomo yomuntu wesifazane one of izinto eziba khona kulo ketshezi lakhe lelo ngithi nje uketshezi okumele luba khona amanye ama-bacteria okuthiwa i-lactobacilli. Le bacteria le i-acid kancane i-creator i-acid. So lokuba acid okuphakathi kumuntu wesifazane kubalekile ngobani kuzobulala izinambuzane lezi ezirongi ukuthi mazingakhuli ukuze inkomo ihlale i-clean inuka kahle. But once either wena kunezinto ozifaka kwinkomo yakho uyayikhipha manje leya balance yala acid edingakalayo. Mhlambe ugeza ngensipho ama-bubble bath mugeze kubhava uzisokhe kunensipho phakathi ufake insipho ezithize ufake ngaphakathi enkomeni. So zonke lezo zinto zigcina sezishintsha manje le environment engaphakathi kwinkomo igcina inkomo ke sokukhula izinambuzane engamela ngabe ziyakhula. Alright.
So enye ye-discharge le ubaba akhuluma ngayo ebakhona okuwukuthi into kufanele ahambe nje bahambe ayinuki but uzoyizwa nje ukuthi yaphuma inamathelena kuwena kumphambili wakho into kudinga ukuthi ahambe ayitreat lo muntu wesifazane kungenzeka ukuthi ilume kuyena umuntu wesifazane but into edinga ukuthi ayitreat nje leyo if kuukuthi benganuka kwesinye isikhathi kunuke njengesinkwa inuke njengobhiya kuyi-yeast kunuka njenge-yeast phakathi alright into nje leyo edinga ukuthi aclean but also komunye kuyaphuma lokho okumhlophe futhi okuba uketshezi lomhlophe kanti is just before ezongena kuma period okay yize ke lako akubi njengoshizi lokho kodwa nje kuba into emhlophe namathela kuwena kanti so kuyileso sigaba sokuthi lo muntu usezosondelela usezongena kuma period okay khona lo munye bethena ngifuna ukuthi Noma khona omunye asithathe omunye ngoba I think sengibaphendulile. Usisi lo usisi I think mhlambe nje ukuvumelana naye usisi lo ukugcina othe indoda yakhe ukuleso simo. So uyabona ukuthi lo sisi uzizwe ejajeka indoda yakhe. So naye ugcina manje useba off. Ugcina ingaselithokozeli ucansi ngenxa yezinkulumo zokuba amanzi kakhulu. Yes, ngeke ngoba already kwayena kuthi mukudavazwana la akasa relaxile uthensile akasa concentrateile manje kutheni kumnandi yini uconcentrate ngokuthi ngivulekile yini ngiyashibilika yini usezama ungiminca manje kuze lo munye umuntu so uconcentrate ukuthi lo munye umuntu ongaphakathi kuyena akezwe ubumnandi so yena ugcine ngasakuza ubumnandi okay but nakhona as much as kunjalo again ngeke simblame umuntu wakhe naye ulwazi abekade enganalo ukuthi kusho ukuthini mhlawumbe usengahamba manje amlalelise le podcast yena namhlanje ukuthi understand umuntu wakhe ukuthi mhlawumbe umuntu wami udinga usizo yini lo sizo engamnikeza lona eselimenza ukuthi abe manzi ehamba yocheckwa odokotela ngalokho or mhlawumbe lo owesilisa ngoba abanye ba compare no ex or nomunye umuntu akaba naye uthi ngiyaqala ngibe nomuntu wesifazane o responda kanjena kumdavazo okay kanti abantu besifazane ngeke beze befana njengoba ade ngisho kufana nokujuluka nje abantu abajuluki ngokufana ungamjudge umuntu wakho ngoba uyabona usizogcina manje naye engasawu enjoy umdavazo nawe uzogcina suthi uyabanda lo muntu kanti is because akasakwazi ukuthi a connect nawe.